Amen kwabangcwele. Bantwana basezweni, ngibingela abagcotshwa bami bonke ngezindlu. Amen. Ngibingela bomama namakhosazana. Amen. Okwanamhla obaba sebeshiyo. Amen. Bakhulumile obaba, bantwana basezulwini. Bembeka into eyodwa nje ukuthi unxa kuwukuthi bayafika, ngifuna-ke bengitshela lodwa nje izwi ukuthi mdla ukuthi uhambile yena uyomisela umyeni wakhe enibani, ngoba zona ziyamisa makabe uNkulunkulu. Njengoba bekhuluma nje obaba, bakhuluma incwadi ekhona, and ngesinye isikhathi kuyenzeka njengoba beyiveza zonke iy'mpawu, kuyenzeka ivala ifoni esontweni mntanami, kuyenzeka omunye ehambe njengoba baba besho ungabekwa umso lobu umlindile. Nangesikhathi ufika lapha kwelizakho kawumazi ukuhlangabeza. Abahlangabezi baziwa uNkulunkulu makabe uNthixo. Wayebakhiphile uNkulunkulu wathi abaphume bezowenza umsebenzi. Thina sesicela into ethelelo bantwana basezulwini ngoba ngalolu suku kwakumele ukuthi singabe sikhona. Khona into ehluphayo-ke bantwana basezulwini ethi umuntu ngeke ngikwazi ukungalali, kodwa lisazofika usuku lokuthi ulale ungasathandi. Uthi umhlabeleli siyosondela leso sikhathi kuyobe kungasekho ngisho ukuvuma ukuthi uguqe ngamadolo uyibike encekwini yakho. Impukane iyobe isihlaya isuka makabe uNkulunkulu. Phuma kuhle inyama yami sebe ihlupheke ngoba ukuze inhliziyo ikhumbule ukuthi akusili ikhale. Nayizolo bengisho njalo mama Nkokeli, ubuye ephizolo mfowethu, ubuye ephizolo ngoba besinawe ubaba uMshumayeli phela inqonyela yethu bezodesitshene sijaja besinawo ukuthi senze lezi bani. Inkosikazi lena makabe uNkulunkulu. Inkosikazi isingaziqiqi, ngangabona kwenye indawo inkosikazi iqiqingwa ngamanjeza. Khona amakhosikazi nawe uzobanjwa amanjeza, bhasobha uzoduka uzongena esangweni lamanjeza. Ngoba uthanda ibandla nje uzoya kulo makabe uNkulunkulu. Into emakuthiwa ngeyomama phuma juluka makabe uNkulunkulu. Wenze lo 14 ngoba uthema nawe ekhaya mhlamba ubusiswanga lo 14 wakho. Uyithathe wayiqokela wena. Yikho lokhu ungenamandla nje okuthi uphume ngoba lembatho lesinikiwe akusiye yethu yokuswenka. Njengoba sibhuqana kuthiwa lathi ilanga lamalanga lathi uma ngabe ubona ukuthi ngigqoka umnqwazi wodwa nakusasa namhlanje ungambizi ngemeshe uthatha ugoqe. Kade besho baba ngoba phela kuye kuthiwa imeshe awusimbonile vele ngechozi nganimeshe ibale elilodwa akashintshi. Lathi ilanga ugoqe ubusuthi ngicela umphathele lapha uyoqaqa ekhaya makabe uNkulunkulu. Asikusho lokho uma enehiye elilodwa umuntu uzoze umbize ngalelo hiye makabe uNkulunkulu. Thina kasinankinga engapheli moya, sizoza nje kunjalo. Akobo mama bayezwa kuthiwa ibhayi lolosine libalekile. Vele mase ngifikile ngifuna lona. Njengoba begqoka izikhethi ngisho basihlupha bobaba umsheke edumela isikhethi ingabe umnyeni wakho usuke ethini embone egqoka. Edume isikhethi nje eze ku14 ufuna ukukuzwa ukuthi uzothini. Adume isikhethi uze sabatheni ufuna ukuzwa wena ukuthi uzothini. Uthi nizoke mbona ukuthi uzongiqaka kanjani. Phela mina nginqonyela makabe uNkulunkulu. Baze bekhukhumala imkhono uShembe usevele wayenza inkinga. Uvele ekhukhumala imkhono ubona uphakeme uyiphezulu makabe uNkulunkulu. Thina-ke nje esiyile nhlobo uthi uyakhuluma ethi amen ebhekele eceleni. Bantwana basezulwini obaba njengoba bekhuluma nje babeka into abayithunywe uShembe. Mina ngangekho ngalelo langa bobaba ngiyaxolisa ngicela intethelelo. Kodwa ngazama abantwana basezulwini noma sekufikile ngoba nembali engayiletha. Imfishane abantwana basezulwini.
njoba bekhala ngezinto ezinye nje isayakho ema kuyinkonzo baba ubaba uyalwazi udaba nje bethu uyenje uyalwazi makabonga uNkulunkulu thina phela sikuzwe ngabo baba abakuqayi uma kuyinkonzo yenkosikazi amakhosikazi kawalala ekhaya ayaphuma ngoba uzophunyelwa manje zodwa amakhosikazi engabibikho nawe ngesikhathi usuhamba ayolalonke amakhosikazi makabonga uNkulunkulu akuyithatha uphiya nje uyifake ngale kweshiti ubuka ukuthi uma selibhakuza kuwe koba njani awukale nje ukuthi selibhakuza kuyoba njani noma uyolingisa lenkosikazi okuthiwa yahamba iyaze yahamba kathathu ebese libhakuza ishiti sivukile makabonga uNkulunkulu uNkulunkulu akasikhumbule abantwana basezulwini kukude kubo kaShembe kumnandi ukuthi kulula ukuthi ngiyakholwa kodwa ukukholwa kunzima makabonga uNkulunkulu ithi inyanga yezulu ngesikhathi ubhabhadiswa ngoba ikhona le ndaba yenkedama ikhona ithi inyanga yezulu ngesikhathi ubhabhadiswa uma ungayivulanga izamukelo ekhathi ubhabhadiswa wena wafuya nenkedama yakho waze waphuza lamacubane ngeke kuphela ukonakala ithi thina boShembe siyobusisa bese kukhula kuya phezulu makabonga uNkulunkulu awucela uNkulunkulu ukuthi zonke lezi zinto ekade ngizenza ayisale semfuna ukuba noShembe mina kuphela Nkosi ngicela ukuthi namhlanje kwangoba sengicela ukuthi ususe ukuviya kimi ukulahle lapha kude emgwaqeni makabonga uNkulunkulu ngoba lo dilima uphuze ekhaya emzini thina siphume siyoba zingojwana igobhe iphakathi nje basikhuluma wena lo dilima uphuze emcanzini kubekwela nekhentami yabekwa la uyabusa wena uyayibusisa uzoyishiya lento ngisho inkece unganayo idwa inkasheko kodwa uzoyishiya noma ungamuhla kunqoma umkhwenyana wakho uzobekwe ethuneni lakhe nawe uzoba nelakho ngeke uvume kwawena futhi makuthiwa obomama ake asoke sithi nje makuhamba ubaba ke ningene nobabiyi ethuneni ngoba phela sofa silahlana makabonga uNkulunkulu siyofa silahlana eke singene nje soba yi2 kodwa ungabaleka uzubiza abakini sucashe ezihlahleni uthi nampa bengiyela imhlolo befuna ukumfaka eduze kwenjeza bemfake emphila makabonga uNkulunkulu kodwa lona izwi lithe noba yi2 niyofanelahlane eze yeke omunye yeke ngisho kuya ku14 usuku lwakhe angizukuya usuku lwami uzolushiya lenjeza futhi uzoyishiya bazoyidonsa abayidonsayo makabonga uNkulunkulu bazoyidonsa futhi wena mhlamba uyiphathi na kahle bazoyesula beyithintithe beyinquma inziphi injeza ibe nenzipho ezinhle makabonga uNkulunkulu wena ulokothi awunaki nakunaka ujaha ukuya lapha ekhishini wengane zami ke nenza ihibile mphungu makabonga uNkulunkulu awunakanga ngale ngemuva kuqala ukuthi uma isemayile sengisuthi uma sekumayena nje sengisuthi makabonga uNkulunkulu ake nihloniphe abantu abami emcanzini singalokho ukukhulunywa ngabakhokheli abakhokheli bayakhuluma ithe enye injeze ehlanzeni ngiyakhumbula kanjani lento ithe enye injeze ehlanzeni ithi ingabe emkhokheli kuye kuthi maku14 uthini emakhosikazini emayinje ngeke ungitshene into yenzayo noma engathi ethi uyakhuluma umnyeni wakho uthi hey awungiyeke wena lokhu unginaka bakithi ungathi namhlanje ungathi ngimqabele uyashintsha lapho mina nje ngigana imvumvu kanti udikile ukukhuluma umkhonyana akakufuni ukukhuluma mina njengoba umyeni yimvu nje mvuba kwethu angase uNkulunkulu wangikhethela makabonga uNkulunkulu uNkulunkulu ake sikhumbule bomama ake sichopha abayeni bethu mamkhokheli bayabachopha niyabachopha abayeni niyabanquma inzwane hawu kahleni bakithi hayi amen ehene uyatheme eduze kwakho usubeka ukumaya bomama uyakubeka ukumaya kwakho ubusuthema ulinda ukuthi uzomaya noma uqinisile njengoba usukubekela ingane encane noma ubekela isilokazana uwenze njani noma uyasho ukuthi sengibeke lapha kumaya kwakho umtshene kanjalo Batwana basezulwini eke sibuyele endaweni yakudala izwe liyajika makabonga uNkulunkulu ungambona umntu eyimonqonga kanti uyimonqonga nje uhluleka ukubuka umnyeni wakhe nazi ingane makabonga uNkulunkulu
uzobe lokho ethethisana nezingane ngapha. Ubaba yehe nazi izinto zami zingalungile. Yeyi wena sibani bani kodwa kwenze ake ngiyeke lona phansi. Hayibo wafika nobani weza ngoba. Ingane uyificela ekhaya. Akethe mayeseshintshile. Umbone ukuthi unola kubaba uthi baba ngafika ngingedwa. Ingane ngificela ekhaya. Ofanele ekhalise wena imina. Makabonga uNkulunkulu. Ngoba mina ngifike ngingedwa ingane ngayithola la ekhaya. Mina fanele ngikhayise wena mbambise wena makabonga uNkulunkulu. Size sifihlane ngisho inkece. Awu nathi siyayifihla kodwa. Umbone ubaba egugusha ebheka lena. Khona ukhipha iphepha. Ufuna ukukhipha ozolikhipha khona olisithe zakho. Uzogugusha bekwe ngabo ba ethi anginamali mina. Nini imali mani ke nayibona nje nithayiphele manje makabonga uNkulunkulu. Mina nifuna ukuthi ithemi inkece makabonga uNkulunkulu. Uzovulela eceleni akunikeze ngabe ukunika u20 rand uvalele into ethuye ethedu kuye. Futhi uholetha uzokuthema lapha khinya umuntu nkece uzothema lapha enqulwini baba ngazi noma ngikhuluma iphutha uthema enqulwini uholetha la uthema enqulwini ngawusuke mhla ungenankece uzokubeka la ufuna ubone nawe yebo mdla esewuthathe ufihlo usunenkece awunenduwela amele uvela uthathe uthi ngaze ngawina ushembe unginikile uthatha ufihle makabonga uNkulunkulu. Uzobuza ethi isikhoma sami nisibekephi uthi akaze nisibone baba. Angithi besinenkece besinani baba hayi isikhoma sami nje bensibekile bese ngisibekile nje isikhoma sami mina ngithola inkece phela makabonga uNkulunkulu. uNkulunkulu akasize nabo baba basithande abangadlali yabo ake besithande nabo bakwethu. Sibeke ojeli lapha nosikhakhana la ungazi uthi uyozuthoye ngoba usuwenziwa ngalelela ngawenziwa ingane usuyithatha muva lo tsheli nosikhakhana nawe futhi umsulokhu umbesele ngomshebo ngoba khathi umbelesele ngomshebo uzobeka isixubho lapha lakhipha imfino la emazinyo emahlafunweni makabonga uNkulunkulu. Ngelanga kube uwe nje makabonga uThixo. Awukube uwe nje ukusiba futhi emcanzeni akufuneka uhlale uthukuthe. Awusmile nje. Usmile konakele, usmile ethethe ubaba uqhilizele, ekhathe thetha uqhilizele. Ngoba uyabona ukushuqa emcanzeni uzugcina sekubona ububi. Ethi kodwa ke nikahleni bakithi ngiyophelela lapha nale ngonyama. Ngoba nawe usekubona ukuthi nathi ngonyama ngitheme nayo. Makabonga uNkulunkulu. Wena wani kwizolo lodwa ukuthi inkonzo enhle ungayibuki nje zemehlweni. Kodwa namhlanje face to face. Makabonga uNkulunkulu. Namhlanje ifuna ukuthi ingane imbuke inhlamvini zamaqaphelo. Makuukuthi khona umama omdala lapho uzothi ubaba wayengabukwa njalo kanje. Ingane isimbuka phezulu kanje. Makabonga uNkulunkulu. uNkulunkulu akasikhumbule ohlangothini nje lwethu labo mama kusukela namhlanje ke sithatha indawo entsha. Makabonga uNkulunkulu. Ufundisile lo umama wala ekhaya sakhuluma ngendaba yakho ngoba usezulwini manje njoba silanje yonke into yakhe yenziwe yaqedwa isolo makabonga uNkulunkulu. Yenziwe yaphelela bobaba nje izinto zakhe ikhanye khona kwayizolo. Zikhanye khona kwayizolo nje ngoba kuthiwa sibaningi siba bili sibathathu uyena ozoba khona makabonga uNkulunkulu. Ngoba mhlambe singaba ningi sigcine sesixabana futhi ngoba iyavuka incoso ogqokweni makabonga uNkulunkulu. Omunye ethe gcina agcine selingisa inkosikazi eyayeka ukuya kolosini ingabe niyelehamba nolosini ebomama noma niyalikhetha. Thina sinankinga siyalihamba ubaba umfundisi ujele wasinika permanent ukuthi uyoliphuza lishunqa lino poison. Wathi uNkulunkulu liphunge linjalo. Abakufuni musukuyeka ngoba engakufuni yiyake kulo ngakufuni makabonga uNkulunkulu. Afika libeke na upoison ugovuza ushunqa utshena izingane zakho ukuthi hayi ingane zami namhlanje unyoko kanisenayo. Myeni wami ubuqalaza intethelele ukuthi uzoyithatha kanjani makabonga uNkulunkulu. Nakhona lapha ebandleni uzothi ufika ukuthi yibani nibheka umkhokheli ngoba uyazi ukuthi uzolithola leli tiye. Makabonga uNkulunkulu. Thina kwathiwa sikubona ngisho imindeni yethu. Njoba belapha nje ubaba bayakwazi lokho. Abashumayeli benkosi. Kwathiwa nje umkakhe
ngeke ambone, ingane yakhe ngeke ayibone. Uyobe lofika ibandla lime ngaphezulu kwensicilo zakhe. Ngiyandabuka bafice bedonsisana bathi befuna ukubulalana ngenxa yalena, ngoba lento ekashembe lena. Nayi ingane yehluleka ithi ubaba wenza iphutha wanginika amaqaphela phambili, kwakufanele ngenza amanye angemuva. Uma usubona ngemuva usubona imfihlakalo uzoshona. Makabonge uNkulunkulu. Nomkhokheli futhi akakubona ngisho umyeni wakhe, ngoba ziningi izinto ezizokwenzeka. Ngeke abone ngane yakhe, ngeke abone umyeni wakhe. uNkulunkulu siyacela njalo nje ukuthi akasikhumbule abantwana basezulwini, ngoba kusho ukuthi umndeni wethu siwugcina la. Okashembe uzoma phezu kwethu, thina sibe ngaphansi. Emakuqhamuka-ke ingane yami noma kuqhamuka ingane yakho umi phezu kwami isithi hawu Nkosi yami nangu umkhokheli ma ungamshiyi sala usumdonsa, ubusuthi wena bonke laba bathi bazodonswa ingane yami, yeyi eyami le ngane, uzoqhamfuka umcweshalathi, ngoba khona umhawu into ehluphayo. Makabonge uNkulunkulu. Ayikho into edlula inkedama nje bantwana basezulwini, asikho isitho esibulala umuntu, yihlo, inkedama nomshitho. Makabonge uNkulunkulu. Lapha emshithweni ekhathi uvula zisha uyabhala. Makabonge uNkulunkulu. Akukho kungezi kwembuya kuyo yonke lento, ngoba nabakini bathi inkonzo enhle nina uma usuwona bayakubuza. Makabonge uNkulunkulu. Bethi inkonzo enhle lena, inkonzo enhle ibikhona kuMaxolo. Makabonge uNkulunkulu. Ebabemphathise khona abakwaXolo bemnika, ngoba kuhle uma ingane inikwe ubhoko kuthiwe lolo lokuya phambili olokubuya kalokho. Masukusho ukuthi enganeni yakho ukuthi uzobuya wena usekimi mina ngakuzange ngathi wakhohlwa yilonto. Nawe awubuyelanga kini, uthemela nje ubhoko lokuya phambili lukhona ekhaya, kodwa lokubuya kalukho. Makabonge uNkulunkulu. Lapha futhi entantiyeni obaba bayikhuluma impela le ndaba. Entantiyeni sekuthiwa uyanatha, hayi amacubane nje, kwakuthiwa amahewu uqala, kuthiwa ingane yayinike umdoko, kodwa ubambe kakhulu kumshitho ukuthi ungakhumi emsweni. Uma uthambisiye izopepesa, uqinise kakhulu uzwe ngathi uyawusonta uthi uyawuvala. Makabonge uNkulunkulu. uNkulunkulu asikhumbule bantwana basezulwini. Uma wami ubengekho izolo, kodwa kungcono ngoba sengibuzile kuthiwe zonke ziyahlanzwa. Amen. Umshumayeli ubehamba yedwa isolo. Amen. Awube mkhulu beyiduhla. Ubehamba yedwa nginengwe kabi. Kuke kwathi angijikijeye sembona ehamba awu mina bemfuna ukuhamba eduze kwakho. Makabonge uNkulunkulu. Wena ungowesizwe, wena fanele uhambe phambili, siqhube wena. Amen. Sesisolene thina sodwa, ungaphindi ulofe. Sesisolene thina sodwa. Makabonge uNkulunkulu. Futhi ungayi ngokuthi wena ngoba ngambhalela incwadi ngeke ngiyiye. Ukashembe lento. Kuthiwa kuqala wawuzwa imbhomi ikhala lapha ya, ulalelisa ukuthi iyaphi. Wena usufuna ukutshelwa lukhona lolu usuku lolu wena oluvalelayo luyofika. Makabonge uNkulunkulu. Uyophuma lina uyobekwa lapha ngaphandle. Ngaphandle insizwa ifike ishaya into engangananto ithi le njengoba ubanga indawo nje lapha la usesemhlabeni, zifika insizwa awuneli, ifike zikuthathe zikuqishe zikucindezele phakathi zikufake phakathi. Makabonge uNkulunkulu. Uyophuma lina, uyophuma libalele. Phuma. Makabonge uNkulunkulu. Kuzopheya ukugula lokho okukuphetheko. Ungafa ngamadoyo, ufica ingane encane ikhaya ngamadolo ngithi we babe we mame ayisakwazi ngisho ukuguqa isivele ime ibe uphondo. Ithi nawe babuya ngasi ukwazi ukuthini ungasafuni ukuguqa. Azokuyeka kanjani amadolo ungasafuni uguqela umnyeni wakho oguqela bani? Uyabona uma uhluleka kuhlonipha umnyeni wakho noNkulunkulu futhi ngeke bhasobha umnikele khathi usa ingilozi yawudonsa. Makabonge uNkulunkulu. uNkulunkulu omhlo wasemazulwini asimthandeni. Angithi niyangithanda bancane, angikhulumanga kabi ninthethelele. Madoda bazoninika itiye elishunqa, ningabe nisaninika ngoba baba sebezwile senyone ndingiquleke ukuthi hayi seliphuzile. Makabonge uNkulunkulu. uNkulunkulu aniphiliseke bangcwele.
kuqinile ukuthi ningayi kwenye inkosikazi namhlanje angithi. Obaba ngeke bephinde beyifake le khozi abayifakayo. Sizobe sikhona siyiqhenya. Fanele ngabe kusine thina kwaze kwasa. Makabonga uNkulunkulu. Sisinele enye inkosikazi, makabonga uThixo. uNkulunkulu emhle. Ngicela uNkulunkulu angithethelele lapho emphathe kabi khona nabangcwele benithethelele. Amen. Mama. Sabona. Singuma nokubingelela umkhandlu wengcwele. Ngibingelele obaba abashumayeli nomama umkhokheli nomndeni wakaNgobese ophila kho nolele ngaphansi kwethu lomhlaba. Esengibingelela nomama ke esingaye. Ngisukuma nokuxolisa ukuthi namba angabikho enkonzweni. Kahle kahle angazanga kahle ukuthi nakufanele encwadini kwabhala ukuthi nje uvuka nathi. Ngaba nakho ukudide kokuncane. Kodwa ikhonza ezinhle ke ngaya ethempeleni izolo cha. Ngafike ngathi kunoba ngisayanga lezansi ngizula umshumeli ushonelene ebandla. Ngathi cha mina ngizohamba ngiyosonta ngedwa lapha. Ngempela ngafike ngahlabelela ke. Kwafika omunye umama oyedwa hayi savumelana ke. Hayi sathi amen sobabili. Ayibonge Nkosi. Mina ngizukwanda kakhulu. Mama sekhulumile zonke inhlangothi. Wabaluleka omama bonke ngeinhlangothi zabo ukuthi fanele beyiphathe kanjani nobaba bebephathe kanjani. Ayikho into ebuhlungu njengokubona umama ebeka ukudla emile. Ayikho into ebuhlungu njengokubona umama ubona umama engasho thobe baba ukudla sekulungile. Umile umbuka emehlweni makuthi akakhwaqile ngoba phela akamnikanga imali lokhu lenyama esezashiswa belungu eKentucky. Khona izinto enkosini ngike ngahamba ngesonto elidlule ngaya komunye umncwabo. Cha yasho nje inkonzo. Ngase ngisaba ke mina ukuthi manje lapho bengiyakhona ngivuma isono nambasho ngithethelele ibandla elingcwele. Angigqokanga mingubo emhlophe. Ngesizathu sokuthi manje lapho bengiyakhona bekuzoba yimi onyazi bese kuba lo wencwencwe. Bese ngithi bazothi laba amakhosikazi angale umkhokheli waphikelo. Sebelokhu beqhobana ngami. Nangapha ke bese bethula. Ayi yasisha inkonzo. Yashe emini. Angiyeke yasebusuku. Lo baba lo besomncwaba kasonto indawo nje bekisidakwa nje sikaNkulunkulu zafika idaka zakhe zasina zimncoma ngokuthi bebephuza naye. Kungaba buhlungu uma ngabe bekukhona iNazaretha ebeliphuza naye. Ilokho kubuhlungu phela lo sele la sezikusho ukuthi hey nomngane wami othile lo waphele ogqongo bemhlophe isonto naye. Ngicoma ukuthi umfundisi obephethe inkonzo emini wahlabelela. Wathi ushembe uhawu lami lokhu isiyoni sifake isigqoko esithe. Lezi zincane phezulu sasesifake ingubo eblue. Wasethi dici lento yabo ngathi kuyini leli bhande labalifakela. Lahlabelela lathi ushembe ihawu lami lokufika. Ayi ngathula. Yabo ngathi kusho ukuthi phela vele thina sihlale sichonywa phela. Awulaphinda. Walokho eshila bayidumela igubhu zabo base besinile nabo besina. Asithi uthuleleni wena ungahlabeleli uyamnyanya nikatweni ushembe. Base bethi awu base besho kakhulu wathi lalelani ngoba nithulele ezinjena nje mina ngisinde eJudiya. Uma ungaye eJudiya uyoyapi yabo lo mntolele akazi kuluwela iJordan uyowela umfula waseHusi. Kwasho ukuthi manje nami ngifakela isidwa phela siuqweqe phela asiye esama siyomayakayaka njengeseyingane. Manginciza kufika ethangeni ngathula ngangiphatha kabi lokho kodwa ngase ngithi hawu bazothina abantu sikhona bakhona benhloko abanye babona imangagqokile abanye inhlobo zakhona nabasebeyengubo emhlophe ngathi okay ukuhamba kahle ophelela abantu amapheki la sisho njalo angithi. Ilokho okungihlabile ukuthi iSiyoni sithi sona siphile eJudiya sithi nawe wena Siyoni hamba uyophila eJudiya izofika uphile eJudiya.
Lapha sisekuphileni ngane zakwethu, ngisho ngenzani, ngisho ngalanda inyanga yakhe ingcolisa umuzi wakho, kodwa khona la sisekuphileni. Ngibongela lo mama-ke, ngibongela inkonzo yakhe lo mama ukuthi cha, intombi akaXulu, hhayi mina zala ziyilwana-ke zakwaXulu, hhayi ncede, yabona bekumama impela lona. Yabo kwaXulu nje into enjena nje, uma ungahlobene khona nebhadi-ke. Nebhadi, uma ulandela uXulu uzobona kunje nje kwaXulu. Inkosi ibusise nikuzwile, angizi kwanda kakhulu uba baningi abantu abafanele bekhulume. Umama bese ekhuluma wageqa amagulu onke, wawashaya yonke, ngisho oLwesine, ngisho awani. Kusala wemvunulo kuphela mama, ubatshelanga ngani ivunulo? Kuthi amakhosikazi ahambe kulayini lapha. Siyashoda kulayini. Yebo, bayekelani kuwe. Amen. Inkosi ibusise nikuzwile.